Ngizohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMaria wayethanda njengoMaria wayethanda ngizohlala ezinyaweni zikaJesu ngizohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMaria wayethanda njengoMaria wayethanda ngizohlala ezinyaweni zikaJesu ngizohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMaria wayethanda njengoMaria wayethanda ngizohlala ezinyaweni zikaJesu ngizohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMaria wayethanda njengoMaria wayethanda ngizohlala ezinyaweni zikaJesu ngizohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMaria wayethanda njengoMaria wayethanda ngizohlala ezinyaweni zikaJesu ngizohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMaria wayethanda njengoMaria wayethanda Amen. Siyabingelela nonke bazalwane egameni leNkosi yethu Ujesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngokukhona benu. Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi yethu Ujesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu osezulwini. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba sifundiswa imibhalo engcwele nanjengoba sishunyayezwa ukufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma-mobile devices enu, ama-laptops noma ama-cellphones noma ama-tablets kuma-app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi leNkosi yethu Jesu Kristu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi yona yiphi indlela ekumele siphile ngayo
masiyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu kule ndlela engukuphila neqiniso enguJesu Kristu. Nalabo abanofakazi uNkulunkulu esekunikezile ubufakazi kubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuphenduka zikhole ngobufakazi bakho. uNkulunkulu evumile wakunika isibindi ukubudlulisa ubufakazi bakho kuthina sikuthumele kubo bonke abantu abalalele ukuzwa lokhu uMoya oNgcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu. Ukuthi uxhumane nathi kule mininingwane ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma ile cellphone number noma iWhatsApp number ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho uhlolisise ukube ngabe lokho okuzwayo ngamandle bakho uyakufakazela yini uMoya oNgcwele ngemibhalo engcwele iBhayibheli. Njengakho konke esifundiswa khona sishunyayezwa khona kufakazelwa iNkosi uJesu Kristu ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi Izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button. Ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni. Ku-YouTube ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink uthi Izwi leNkosi uJesu Kristu nazo zonke izihlobo zakho nobathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi mangihlanganyela nimdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa encela eyidla ukube ngabe ubaba wethu osezulwini uyakhazumuliswa yini ngayo. So ku-YouTube Izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sonke sigobise amakhanda ethu sivule ngomkhuleko simbonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izindlebe zethu zibe ngumhlabathi ovundileyo, izwi lakhe lingene libe imbewu sithele umsebenzi wokulunga. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu, usiphe namandla okuthethelela bonke abasonileyo. Singangeniswe kulingweni, kodwa usiphe amandla Moya oNgcwele okunqoba uSathane nayo yonke inkohliso eze nayo kuba singakwazi ukuthi sithandane sodwa njengoba ushiye nomyalelo omkhulu ukuba sithandane sodwa. Ngokuba umbuso ungowakho Nkosi uJesu Kristu, namandla nobukhosi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyabingelela abalaleli, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola enaba kabanzi ejula ngokwemfihlakalo yombhalo uMoya oNgcwele ekhazimuliswa kule ndawo. Siyabingelela nonke balaleli kuzo zonke izindawo enilalele kuzo egameni leNkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu. Leli izwi leNkosi lapho khona sihlola khona imbhalo, sihlaziye izwi leNkosi bese bese siphinde futhi sishumayele ivangeli njengokuba abapostoli balithatha lungufakazi uJesu Kristu. Iyodwa indlela yaNkulunkulu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abanika izwi bathembeka ezwini lakhe. Baliphatha ngokuthembekile bashiya nobufakazi ukuze sibe nayo lembhalo efakazela ukuthi uNkulunkulu indlela yakhe ufuna ihanjwe kanjani. Siyambonga futhi uNkulunkulu ngendodana yakhe yona iyodwa ayithumela ukuba izosindisa izwe. Eyasishiya nobufakazi yamnika abapostoli, yasisinika ngaphezulu kwalokho isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Siyambonga uJesu Kristu abapostoli bakhe abanika izwi nobungcwele nomoya weqiniso, bahlala kukho balifela ivangeli baze bashiya nobufakazi ngalokho abakubonayo ukuba bona babe ngofakazi bezinto zonke uJesu Kristu azenza. So simele ukuthi uma sihamba indlela yokukholwa noma sithi singamakholwa noma sifuna ukukholwa,
sazi ukuthi ungubani lo simfunayo. Amen. Uyavela ku-Abraham athi uJehova, athi Jehova, uthi Jehova. Ya, uthi Jehova. kuMoses uthi nginguye engunguye. Nakhona kuJesu futhi uphinda kuveze lapha kwincwadi yaJohane isahluko 8 ukuthi usawuyena. Ngifuna ukunivezela ukuthi uJesu ngokweBhayibheli asikhulumi ngenyama, sikhuluma ngomoya owavela ezulwini. So izinto ezikhona kule ncwadi le zikhonela ukuthi abantu abathi bafuna ukukholwa babone isibonelo kule ncwadi, kuba konke ukubhaliwe kufakazela kusukela ngesikhathi umhlaba wakhiwa kuze kufika lapho khona umuntu ona uqhubeka kuya phambili. So zonke lezi zinto zobufakazi ukwazi ukuthi isono sisukaphi nokuthi isono sinqotshwe kanjani. Nawe isono ungasinqoba, angikhathali noma ngabe isiphi isono esikubambile. Ziningi izono. Isono umoya uyathelelana. Umoya uyathelelana. So wonke umuntu unohlobo lomoya, khona abanemoya emixile together. Umuntu oyedwa, owamanga, ufebe, ungtshontsha, ukubulala, ukuphinga, ukuthakatha, inzondo, imimoya le esingayiboni, lamagama lawa niwaboni. Kepha-ke isenzo siyabonakala ngomuntu ukuthi ubanjwe umoya muni. So umoya-ke nesono, bethiwa isono kusho ukuthi-ke kukhona igama elithi okuhle bese kuba khona okubi. Lokhu okuhle kubizwa ngokungcwele, lokhu okubi kubizwa ngesono, ngokuba kuyinkanuko nenkani. Inkani ukuthi kuthiwa utshelwa into ukuthi ungayenzi uyenze, inkani leyo, ububi lobo, isono leso. So manje uJesu-ke uthunyelwe ngokuba uAdamu wahluleka ukunqoba isono nokulandela umyalelo kaNkulunkulu ngokupheleleyo. Wayesenikwa isijeziso, kwaqalekiswa uSathane, kwaqalekiswa owesifazane, kwaseqalekiswa umhlabathi ngenxa yendoda. So ngaleyo ndlela leyo uthi kumuntu wesifazane, kumuntu kwinyoka, uma eqalekisa kwincwadi yaGenesis sahluko 3 sura kuverse 15, ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. So uSathane noma inyoka nowesifazane khona ubutha obukhona obenza ukuthi uSathane ahleze isitha somuntu wesifazane emenza ukuthi abe buthaka. Izolondo le the fact ukuthi umoya kaSathane wafika kumuntu wesifazane wamenza wabona kuhle ukuthi adle isidlo noma isithelo ekuthiwa akangasithinti. Lokho kwamenza umuntu wesifazane wabuthaka. Izolondo le. So ngaleyo ndlela ngokwendalo-ke uNkulunkulu-ke mase eqalekisa inyoka usebeka ubutha phakathi komuntu wesifazane nenyoka, umhlebe uSathane. Go ahead. Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Yes sir. Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho. So ngale ndlela le inzalo yowesifazane iyona efanele ichoboze ikhanda lenyoka. Kanjalo nenyoka kufanele ichoboze izithenze zowesifazane. Wena uyakulimaza isithende sayo. Ushaya isithende senzalo yowesifazane. Wathi kowesifazane, ngizakubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho. Yabona lento lo uNkulunkulu ukhuluma umuntu wesifazane engakaze aze alale umuntu wesilisa. Ukhuluma lento le kungakubi khona into ekuthiwa inzalo. Ingakho sithi lezwi leli lingamandla ngokuba yonke into uNkulunkulu ayikhulumayo ifika yenzeke. Izolonto le awugcwalise ngalento engiyishoyo kwincwadi yaIsaiah sahluko 55 verse 10 or from verse 9 to 11. Ufuna nje ukubatshela ukuthi izwi kaNkulunkulu alibuyele emuva lambathi. Kukho konke uNkulunkulu akukhulumile ngabaprofeti nangamandla akhe kuyenzeka. Akukho futhi okungeke kwenzeke.
You understand? Go ahead. Incwadi uIsaya esahluko 55 verse 10. Yes, sir. Ngokuba njengokwehla kwemvula Njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini kungabuyeli khona. Njengokuba uma kunetha kabuyele emuva. Kepha kunethisisa umhlaba, kunethisa umhlaba. Kuwenze ukuba uthele. Kufanele izwi likaNkulunkulu lifana nemvula. Uma lifika kumuntu alibuyele emuva. Amen. Bathi lifuna ini izithelo. So manje uma lifika lithi limbewu. Uma lifika yabona lokhu kumfanekiso amandla kaNkulunkulu ukuthi izwi lakhe fanele lenze lokhu akuhlosile ngalo. So alinakuphenduka anakushintsha anakuhlehla. Kungahlehla uma aguqule uma engakusikhipha isigwebo. Kepha uma selikhiphile izwi yaguquka izwi laNkulunkulu fanele lifeze lokhu akufunayo. Go ahead. Unike ohlwanyelayo inhlwanyelo. Yes sir. Nodlayo isinkwa. Liyakuba njalo izwi lami. Aliphumi. Izwi lakhe liyakuba njalo. Eliphuma emlomeni wami. Alikubuyela sekimi. Libuyele kumina linqulu. Lingakafezi lokho. Kufanele lifeze engikufunayo. Fanele lenze lento intando kaNkulunkulu. Izwi lakhe methi uyakhipha isahlulelo fanele likwenze. Liphumelele. Lo mhlaba lo esiphila kuwona wadalwa ngezwi. Konke kungukalizwi. Ulizwi wathi makube khona izwi nomhlaba kwenzeka kwakukhona amanzi wagcwalisa konke. Lo umhlaba wesikhathi sikaNoah obhubhisa ngamanzi kwakuphuma kuyena isahlulelo sakhe leso. Manje lo mhlaba lo esiphila kuwona njengamanje isigwebo sawo umlilo nakho konke okuphakathi bese egcwaliseke konke. Akushilo kwincwadi yaMathewu lapha kwisahluko 5 verse 17. Uyakhuluma agcwalise ukuthi konke okukhona emhlabeni kufanele kudlule. Akukho okuzophila lemhlabeni okwaphakade njengoba nisibona sifa. Akukho okuhlalayo kuze kube phakade. Inike Matthew 5:17. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Ukuthi ngichithe, ningathi ngichithe ngize ukuzochitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha. Yes sir. Ngize ukugcwalisa. Angizanga ukuzochitha umthetho ngizogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini. Kuze kudlule izulu nomhlaba. Ukuze udlule izulu nomhlaba. Akusoze kwadlula gamana linye nasicashana. So wonke amagama abhalwe kuphi kule ncwadi le akusoze kwadlula nelilodwa. Cashana nanhlambana kuze kufezeke konke. Konke fanele kufezeke. Kusho ukuthi konke okubhalwe la eBhayibhelini fanele kwenzeke. You understand? iBhayibheli likhulume ngokuthi abantu bawabantu abazithanda bona kakhulu kuyenzeka manje. You understand? But ke phindela ngale kwincwadi yeGenesis. Yileke incwadi yeGenesis sahluko 3 from verse 16 now. Wathi kowesifazane ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu. Yes sir. Ekukhuleleni kwakho. So ayikho into entsha izwi laNkulunkulu lingabuyela emuva namba wonke umuntu wesifazane othethayo fanele kadlule kulobuhlungu. Kuqhamuke isahlulelo lesiqalekiso lesi esaqhamuka kaNkulunkulu. Kepha ungasindiswa. Uzokutyala futhi usindiswa kanjani sokuvezela ngale iBhayibheli. Uyakubeletha abantwana kanjani? Ngobuhlungu. Ukuncanela kwakho. Imake ukuncanelwa kwakho kuyakuba sendodeni yakho. Akukho emadodeni. So fanele umuntu wesifazane aziqoqe afunde ukuthobeka konke. You understand? Ukuncanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho. Kufanele kube sendodeni. Angazihlo lakho liyapi kwamanye amadoda nokuthanda izinto zamanye amadoda nokuthanda amadoda abanye abafazi. Uma umuntu kaNkulunkulu uthanda indoda yakho uthobele yona. Ukuncanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho. Yona iyakubusa. Indoda iyohlezi inhloko yekhaya, inhloko yomfazi. Indoda iyohlezi inhloko yomfazi. Ngisho kuthiwa niyaganga nezimkhube abantu abadala ngeke uze wenze njengokuba izilwane zilala. Nizokwenza njengendalo uNkulunkulu adale ngayo. Ngoba ukazi ubona izilwane ziphendula indalo. Ithina abantu esigcwele inkohlakalo esiphendula indalo.
yona iyakubusa. So ke indoda efanele ibuse phezulu komuntu wesifazane ngoba ubona abesifazane bengigibele emakhanda ngoba nani nibanika ilungelo lokuba nigibele. Wayesethi ku-Adam, Wayesethile kaJam, njengokuba ulalele izwi lomkakho, wena Adam lalele izwi lomngakho, wadla kulowo muthi engakuyala ngawo, wadla kulo muntu oyalelwe ngawo ukuthi ungawuthini, ungadli kuwo. Yes sir. Ngalokho Ngakho ke umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. umhlabathi uqalekisiwe ngenxa ka-Adam ukuthi akalalelanga umyalelo kaNkulunkulu, walalela umkakhe. Uyakudla kuwo Yes sir. ngokukhathazeka Uyakudla zonke kuwe. izinsuku zokuhamba kwakho. Yes sir. Go ahead. Uyakukuvezela ameva namakhakhasi, wena udle imifino yasendle. Udle imifino yasendle. Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho. Okay. Uze Yabona ngifuna ukuveza le yanto le ade sikhuluma ngayo kwincwadi yokuqala kaTimotheo isahluko 2 from verse 12. Ngifuna ukuveza lento le ekuyiyona athi uNkulunkulu la uyayichaza njengoba ekhuluma uNkulunkulu okhulumayo ukhuluma noAdam. Nangale nake umpostoli owayengekho nabapostoli kepha uJesu wasiveza again. Ufika azogcwalisela lokho okukhulunywa uJesu. I mean kufanele ukuthi ukhuluma uJesu ngoba 10,000 verse lo. Kukhulunywa uJesu kuAdam. Lokho kukhulunywa uJesu kuAdam ngizokuvezela ngeBhayibheli futhi izincwadi eziningi ayona. incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesibili verse 12. Yes sir. Kepha ngimvumeli owesifazane ukuba afundise. Angimvumeli umuntu wesifazane ukuba afundise. So uma kuukuthi kukhona uma umfundisi noma wakho uma umfundisi oma lasho umayele lithi leBhayibheli. Kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise. Yes sir. Nokuba abuse phezulu kwendoda. Noma abuse phezulu kwendoda. Angikhathali ukuthi noma ngabe uyasebenza unemali engakanani wena ke indoda yakhe ayisebenzi. Akwenzi lokho ukuthi ube inhloko yekhaya. Uyohlezi umfazi ungaphansi kwendoda yakho ngokomthetho kaNkulunkulu. Yabe ungamsaba uNkulunkulu. Njengabasezweni uzothi 50-50. Kepha emngcweleni indoda inhloko yomfazi njengoba ke nendoda inhloko yayo uKristu. You understand? uKristu uyinhloko yebandla. You understand? Go ahead. Kodwa makazithulele. Wesifazane makafunde ukuthobeka. Ngokuba uAdam wakudla kuqala. emva kwalokho uEva. Emva kwalokho uEva. Futhi uAdam kakhohliswanga. Futhi uAdam akakhohliswanga. Kepha owesifazane wathi ekhohlisiwe Yes, sir. waphambuka. Kepha uyakusindiswa ngokuzala abantwana. Nayo ke lento kuthiwa ke uqalekiswe ngobuhlungu. Manje kuthiwa futhi uyakusindiswa ngokuzala abantwana. Uma behlala ekukholweni. Uma behlala kuphi? Ekukholweni nasothandweni. Nasothandweni. Nasekungcweleni. Nasekuphi? Nasekungcweleni kanye nokuqonda. Kanye nokuqonda. So ilondo le ngifuna ukuyichaza. So ngale mobuyela ngale kwincwadi yakhe ke uGenesis 3 from verse 18 manje bengaphosisi. Go ahead. Uyakukuvezela ameva namakhakhasi. Yes sir. Wena udle imifino yasendle. Wena udle imifino yasendle. Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho. Yes sir. Uze ubuyele emhlabathini. Uze ubuyele emhlabathini. Lokhu wathathwa kuwo. Ngokuba wena uthathwe kuphi? Umhlabathi. So yonke into ekhona emhlabeni angikhathali mangabe yini ibona indiza phezulu ibhanoyi iqhamuka laphansi emhlabathini. Uze ubuyele ungajali. Yonke into ekhona ayikho into ezohlala emhlabeni okwaphakade. Lo mhlaba lo uzokudlula nakho konke okuphakathi. Ukhulumile ulizwi. Banika incwadi yesibili kaPetru sasho sesithathu. Sukela ku verse 6 or 7. Khona ngizokukhombisa ukuthi onethemba lokuthi le mhlabeni usazophila mhlambe noma umhlaba ngeke uzudlule ngizokuveza ayikho lonto le. Lo mhlaba lo esiphila kona njengamanje uyadlula. Thina sifana nezivakashi lemzimba le ifana namadokodo esifakiwe khona imphefumulo ukuba ikhazimulise umdalo wadala izulu nomhlaba. Awudalelanga umzimba wakho ukuthi wenze umathanda ngawo. Awudalelwanga umzimba wakho ukuthi uhambe ulala nabafana namantombazana. Awudalelwanga umzimba wakho ukuthi uhambe wenza yonke into ngomzimba wakho, uluka izinto ongazazi, ufake izinzipho, upende izinwele, ufake into zokufakelwa.
ufaka amacici nemgede awudalelwanga lokho umzimba wakho nokugweba ama-tattoo lokuthi umuntu wesifazane ugqoka amabhuluku awudalelwanga lokho umzimba wakho. Uma sowulazi iqiniso wena-ke uyazahlulela ukuba ufuna ukuhamba ngokweqiniso noma ufuna ukuhamba ngale ndlela le ubaba wakho usathana sekubekele yona phambi kwakho. You understand? Go ahead. Pedro chapter 2 verse 3. Hallelujah. Second Pedro. Yes, Lord. Chapter 3 from verse 6. Go ahead, brother. Okwathi ngawo izwe Awuhlehla kancane. 5. ngokuba bathanda ukukhohlwa. Yes, sir. Lokhu ukuthi waphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba owavela emanzini. Yes, sir. Nangawo amanzi umi ngezwi likaNkulunkulu. Okwathi ngawo izwe elalikhona umhlaba umi ngani? ngezwi likaNkulunkulu. Umhlaba umi ngani? Ngezwi likaNkulunkulu. Aha. Okwathi ngawo izwe elalikhona kukhulunywa ngabantu ababekhona ngaleso sikhathi, hayi ukuthi mhlawumbe khona omunye umhlaba ohlukile kunalo. Kukhulunywa ngesizwe sabantu esasikhona ngaleso sikhathi esasikhohlakele. You understand? Amen. Elalikhona labhujiswa ngokukhukhulwa kwamanzi. Ngokugcwaliswa kwamanzi lethuza umxholo lethu abasindiswa khona uNowa nesizukulwane sakhe, uNowa namadodana akhe amathathu nonkosikazi wakhe namakhosikazi amadodana akhe. You understand? Sonke-ke lobu sibona namhlanje siphuma ngaphansi kwalezo sizukulwane esasindiswa kulo mhlaba owabhujiswa ngamanzi. Go ahead. Yaba izulu nomhlaba manje. Lokho kukhona manje ngicela ungizwisise. Lo izulu nomhlaba lokho kukhona manje. Kubekelwe umlilo. Kubekelwe ini? Umlilo. Kubekelwe umlilo. Ngalo lona lelo lizwi. Kume ngani? Ngalo lona leli lizwi. Izwi esiphila ngalo. Izwi elikhipha isahlulelo. Esahlulelo sesiphumile. So asijiki manje. Sekumele kugcwaliseke konke okukhona emthethweni abaprofeti emva kwalokho bese-ke umhlaba uyagoqwa. Nakho konke okuphakathi kushe. You understand? Go ahead. Yaba izulu nomhlaba okukhona manje. Yes, sir. Kubekelwe umlilo ngalo lona lelizwi. Ulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesabi uNkulunkulu. Abantu abangamesabi uNkulunkulu, abantu abafuna ukuhamba ngezinkanuko zenyama, abafuna ukugcwalisa izinkanuko zezinhliziyo zabo. Isincwadi-ke lapha kwincwadi kaJohane esahluko 8 from verse 44, ngenxa ungalaleli nongawezwa amazwi kaNkulunkulu, bese khuluma uJesu abatshela abaFarisi ukuthi nina funa 44. Yes, sir. Ningabakayihlo uSathane. Nina wonke umuntu ongahambi ngezwi, ongafuni ukulandela izwi likaNkulunkulu, ebethu amazwi uNkulunkulu, lowo muntu lowo ngabe uphethe umoya wokufebe, umoya wokudaka utshwala, nomoya wokuphinga, umoya wokuqamba amanga, umoya wenzondo, umoya wenhleba, nomoya wokukhonza izithixo, lokukhonza izinto ezidaliweyo ngaphezu komdali. Lowo muntu lowo ugokalisa uSathane ngokuthanda izinto zenyama. Izinto zenyama ziyadlula. You understand? Nina ningabakayihlo uSathane. Ngithanda ukwenza izinkanuko zikaSathane. Yena wayengumbulali wabantu. Ungumbulali kabantu kanjani uSathane? Lesenzo afike yasenza lapha ekhohlisa uEva wela esonweni kwase kukufa. You understand? Umuntu ophila esonweni ufile ngokuba ufe ngesenzo sesibisho ngathi khona isenzo esihle, isenzo sokulunga sithiwa leso senzo okungcwele. Kukhona isenzo sobubi, isenzo sokwenza isono. Lokho kuthiwa ke imisebenzi kabani? So uSathane ngumbulali ngokuba ubulala uqonda nolwazi kubantu. Abantu baphile behamba indlela bese bayabona kepha bebengaboni. Ngoba yini bahambe kumnyameni. Yena wayengumbulali wabantu. uSathane ungumbulali wabantu wasekuqaleni. Akahlale eqinisweni. Usho ukuthi uma unomoya wamanga wena angathanda uma uthi uqamba amanga bese uyadlala. uSathane usuke sekulinga ngamanga lokho ekutshela ukuthi qamba amanga bese uyadlala. Bese egcina ijwayela amanga egcina sekhula kwena ungasathi ukuthi uyadlala. So qamba amanga kubona ngathi ayikho inkinga ngoba amanga waqambile. Uthi hayi ufuna ukuzahlulela wena ukuthi hayi unoma uzilandulele ukuthi hayi lento engenzile right. Uqamba amanga uyingane kaSathane uqamba amanga. You understand? Ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma
amanga ukhuluma amanga ukhuluma usathane okungokwakhe ukhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe lokho wengumqambi manga ngokuba uyise wawo ungumqambi wamanga noyise wamanga. kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso Yes sir. anikholwa yini Iqiniso anikholwa. Abantu abasayeni manje ivangeli esontweni. Abantu sebeyele esontweni ukuthola izibonakaliso nezithembiso uNkulunkulu ekuthuza bathembise zona. Bathatha amavesi ngomaqondi baluthe ngawo uhambe esontweni uzitshela ukuthi hayi uNkulunkulu uzonginika imoto, uNkulunkulu mengiza kuyena uzonginika umuzi, uzonginika omunye umfazi. Ushiya umfazi wakho ephila wahamba uthatha omunye umfazi. Lo mfazi wesibili omthathayo akabhalwa ngokuba lokuqala usaphila. Lithi iBhayibheli abahlanganiswe uNkulunkulu akekho ngabahlukanisi. Basabe nyamanye. Ngoba yabo bephuma emshadweni othatha omunye ethi useyaphika useyisiphingikazi. Amen. Isiphingikazi nawe uphumile wathi umfazi wakho. Lithi iBhayibheli bafazi uma umfazi eshindola akahlali engaganile. Uma efuna ukubuyela kwezothanda akabuyele kwindodana yakhe. Wena besilisa ungamlahli umfazi wakho. Bese uphila umgcwele enyameni ungazenzela umathanda. Kepha ke iBhayibheli lithi ke umshado uhloniphekile kubona bonke. Kepha iziphingi nezifebe uNkulunkulu uyakuzahlulela. So lapho izwi ekutheni sonke sime kwisisekelo ukuba abantu bajabuliswa ukuthola amanzi kuthiwa busisiwe bakhele ngawo bazitshela ukuthi hayi ke sebezoba nokuxhumana noNkulunkulu bavikele lalela moza uNkulunkulu lethe umzimba wakho uyeke konke kwasemhlabeni unikele umphefumulo wakho ke inhliziyo yakho ukuthi izwi lakhe kube yilona ezophila kwena ngaphakathi uhlukane nokuba isigqila sesono isigqila sihlale endlini kepha ke indodana iyahlala endlini. Isigqila ukuba usebenzela uSathane. Mosigqila uSathane wenza zonke izinto inyama yakhe ezifunayo. Wena ngicela yaphetha sakuqede ufuna siqede bese siyabuya siyikhombisa sibhekephi manje nalemhlaba lesiphila kona. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 8. Yes sir. Kodwa bathandekayo. Yebo bathandekayo. Maningakhohlwa lento inye. Ningalibali lento eyodwa ukuthi kuye inkosi usuku lunye. Kuye inkosi lalela ke manje. Kuye uNkulunkulu usuku lunye. Usuku olulodwa. Lunjengeminyaka eyinkulungwane. Lunjengeminyaka eyinkulungwane. Kusho ukuthi uAdam akakwazanga uqeda usuku olulodwa noNkulunkulu. Because akazange uqeda iminyaka eyinkulungwane. Akekho umuntu odaliwe emhlabeni oqeda iminyaka eyinkulungwane. Bonke babangaphansi ngenxa yaAdam. Kwakumele siphile sihlanganise iminyaka eyi-1000 ukuthi sokwazi uqeda usuku noNkulunkulu. Engcono leyo. Usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane. Lunjengeminyaka eyinkulungwane. Nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Yes sir. Inkosi ayilibali. uNkulunkulu akakhohlwa. Ngesithembiso sayo. Ngalokho athembisile. Njengalokhu abanye bathi uNkulunkulu sekhohliwe. Kepha iyanibekezelela. Kepha yenza njani? Iyanibekezelela. Mina nawe sonke sithole umusa ngoJesu Kristu. Fanele ngabe lo mhlaba lo sowabhujiswa ngomlilo. Kepha ngenxa ukuthi uNkulunkulu obekezelayo, uNkulunkulu onomusa. uNkulunkulu unomusa oyisimanga. Ingakho sifundisa ke ukuthi nathi sibekezelelane, sithandane ngokweqiniso, ngokuba uma singakwenzi lokho ngeke sigcwalise ukulunga kwakhe. So uma unomuntu ongamkhulumisi nomzondayo nomnyanyayo nohleba ngaye, ufanele wena ukuzithoba ngaphansi kwesandla kaNkulunkulu. Ucela uyathelela ngoba wena uyisona. Umuntu owenza omunye umuntu kabi uyisona. Ngikhathali ukuthi ke ngabe uthi akukho indlela yokuzilandulela. Mina ngifuna ukuthathela uNkulunkulu, kepha ngifuna ukuthathela abanye abantu. Uqobi lo, uzenzisa lo. Ngeke kuze kusondeze kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke babusisiwe abahlanzekileyo ezinhliziyweni ngoba bayokubona ubuso bukaNkulunkulu. Inhliziyo yakho mayinecala ngeke ikuthola ukuphumula. Inhliziyo yena ukuphumula necala ngeke ikubone ubuso bukaNkulunkulu. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Yes sir. Ngokuba bayakubona ubuso bukaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo. Nalabo bangabalamuli ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. So uma ulethe ukuthula umntwana kaNkulunkulu, kepha uma ubhebhethekisa isimo umntwana kaSathane, ukuSathane ungummangaleli nomhleli nomqhathi wabazalwane, akafuneki kube khona ukuthula. Kepha uNkulunkulu uthi abantwana bakhe baletha ukuthula. You understand? Wena ngale kwincwadi yaPetru
Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu verse 9. Yes, sir. Inkosi ayilibali uNkulunkulu ngesithembiso sayo. akakhohlwa ngesithembiso sakhe. Njengalokho abanye bathi kungukulibala. Ngoba abanye sebekhohlwe ngakho abantu bephuma emngcweleni bahambe bojive bahambe emaphathi bahlale emajoyintini bahlale emkepitweni bahlale beze baphilisa kwezwe ngokuba yini ke sebetshela ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe batshela ukuthi manje nomhlaba utararata sesikwenza umathanda kepha yena ibekezelele kepha uNkulunkulu wethu uyabekezela ingathandi ukuba ukuba akafuni nokuthi kuphuphe noyedwa kuthina kodwa ukuba bonke beze sonke ekuphendukeni. sifanele ukuze kuphendukeni akuthathi mali akuthathi lutho kufuna nje wena uvume izono zakho ngokuba sonke okwemnika incwadi yamaRoma sahluko 3 from verse 10 ifuna ukuthi sonke nesiza uNkulunkulu size sizozinikela sivume ukuthi sizona ukuba khona oyedwa le ozojike ungcwele noma urighteous umuntu ungcwele ngoJesu aboma uhamba lendlela kaJesu ulandela izenzo nemiyalelo yakhe nemfundiso yakhe ezithanda umakhelwane wakho lokuzithanda wena ungantshontshe ungeke ungaphindi ungabufakazi wamanga wena ke uzogcwalisa ke lencwadi le uzobe sogcwalisa umngcwele ukuba bonke umoya ingcwele akho uzokwenza mongakho kwenzi lokho kufuna umoya ingcwele wena ungena ngesikhathi ukholo lwakho luyizeleze yenza lonto le kwahe Njengokuba kulotshiwe ukuthi ubonethini akakho olungileyo akho oyedwa olungileyo akakho Ezo noyedwa. ingakho Jesu lapha beqhamuka lemfana lo omncane lo isicebi ezothi ke ufuna ukwazi ukuthi yena ngayenza ukuze angene embusweni kaNkulunkulu asho uJesu ke phini imiyalelo athi ke ngakwenza lokho kusukela ebunaneni bami athi okay ambuka umthande bese athi ke hamba udayisa bonke lokho nako wabela abahlwempu wasephatheka kabi umfana omncane ngokuba wayecebile wayesethi uJesu kunzima ukuthi umuntu oyisicebi angene embusweni kaNkulunkulu ngokuba ubambelele ezintweni ezidaliweyo abafuni ukuba nomusa engqondo leyo abafuni ukuba nothando abafuni ukuba nozwelo ucela umuntu into emgaqweni uthi awuna ikho nephaketheni ulecala because ungasiza kepha wena ukhethe thuba makhanya ukhanya kwethu phambi kwabantu bonke ukuze baba wethu bamdumise akhazimulise uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu onomusa akayena uNkulunkulu onomusa unomhawu masiphuma sehamba siyofeba nezithixo zasezweni you understand kwaye Njengokuba kulotshiwe ukuthi kulotshiwe kuthiwani akakho olungileyo akukho oyedwa olungileyo akakho noyedwa yezo akakho oqondayo akekho oqondayo akakho ofuna uNkulunkulu akekho ofuna uNkulunkulu bonke baphambukile baphambukile baphenduke imvuqa bonkani. bonke yabona sonke sidinga nje izwi lokuphila angikhathali noma ngabe ubambelele kwini le kwenza uzibone ukuthi umuntu ngayo ayilutho lo noma isuku zokuzophela ngawe ukuthi isekelo sakho sikehlabathini Akekho owenza okuhle akekho owenza okuhle akakho noyedwa akho oyedwa umphimbo wabo uyiliba so elivulekileyo umphimbo wakhe uyiliba elivulekileyo futhi ithuna bakhuluma ukufa qhubeka ngezilimi zabo ngomlomo wabo bayakhohlisa baphimisa ini isihlungu sezinyoka baphumisa ushevu bakhuluma inhlebo nenzondo nakho konke okubi isihlungu sezinyoka siphansi kwezindebe zabo. understand so akufanele uma umzalwane esontweni noma ebandleni ukhulume ngabanye abantu kabi nalelodwa izwi ungakhulumi okubi ngomunye umuntu lithi iBhayibheli umuntu makakhulume iqiniso nomakhelwane wakhe akuba amagama akhayo kunamagama azobulala igama liyabulala kufana nokuthi usuku uthi wena hayi ngiyoshela intombi ufike utshela ingane abantu ukuthi uyayithanda ube wazazi ukuthi awuyithandi uma usuphuma kwentombazane utshela ukuthi uyayithanda wenothando olungakanani okwazi ukuthanda abantu abangaka at the same time ubathandela ukuthi ufuna ukulala nabo nomuntu wesifazane uthandana abafana abawu4 bonke abafana sebeyakwazi ngaphansi ngenxa yokuthi isimilo siyaxeka yabona iBhayibheli lizoqondisa umuntu kaNkulunkulu ukuthi abuyele endleleni yokulunga anzelanga ukuzontshontsha noma ke ukuthi lizobamba inkunzi abantu abashumela abaphatha amaBhayibheli abeza kini bezomkhohlisa iBhayibheli libekela ukuthi iqondisa abantu yayizo lonto la akhethi umhlophe umnyama ubrown ublack upink noma ngabe kuthiwa umuhle umubi noma ngabe kuthiwa isicebe ehlupheka lifuna ukuqonda lifuna ukulungiswa Umlomo wabo ugcwele ukuthuka Thuka ezindaba abantu ke bayithuka inhlamba engathi akho lutho. Inhlamba iyisono. Inhlamba iyisono.
lokukhuluma uqalekisa abanye abantu kuyisono izinyawo zabo ubhema ugwayi kuyisono uchitha igazi udayisa utshwala kuyisono you understand Amen. sikhuluma ngesono ngibulala imphakathi ngibulala abantu engiyabathanda ngamthanda kanjani umuntu ozomfitha ukufa No Jesus. Thanda umakhelwane wami. abantu ke ngoba sebenalo ulwazi ukuthi iBhayibheli abantu bayagubha ngenxa yokulahlekelwa ulwazi ngamandla hlezi ngisho njalo you understand Amen. go ahead bro. Izinyawo zabo zishesha ukuchitha igazi So izinyawo zabo babhizi bagude ekutheni benze izinto ezoqeda ukuphila kwabanye abantu incithakalo nosizi kusezindleleni zabo yonke into abayenzayo bayenzela nje ukubhubhisa abafunela utho oluhle abantu ke laba sikhuluma ngokuphila kwethu emhlabeni angikhulumi ngabantu abathize ngikhuluma ngami uqobo bengiyisifebe bengibhema ugwayi bengitshontshe qobo manga ngithi uwinhlamba lapho uJesu Kristu inkosi ufika azothatha bonke lokhu usathana kutshalile kukhiphe you understand ngokuba abaholi abayizimpumputhe abaholi izimpumputhe bese ke bonke kuyahamba ngesihogweni ngeke uze uthi uhamba noJesu ngenabo ubufakazi mosaba noJesu ngenabo ubufakazi yonke into ihamba kahle unobufakazi ukuthi uNkulunkulu umnika imoto kepha uhlele efebeni akubona ubufakazi lo uyabezela ngesikhathi understand indlela yokuthula abayazi indlela yani yokuthula abayazi so ngifuna ukugcwalisela lapho ngenye incwadi ngibakhombisa ukuthi uNkulunkulu umefika kumuntu usuke ezokwenzani nginika incwadi yezenzo sahluko 26 from verse 14 ngifuna nje ukunika ubufakazi kompostoli okhona eBhayibhelini iBhayibheli indlela yokuphila kwethu lisibonelo bonke okubhaliwe ngaphambilini kulotshelwe thina umuntu okholwayo akholwe yizwi ngokuthi lifundiswe ngendlela kepha izwi melifike ngendlela errong emadlebeni akho uzokholwa ngendlela engafanele uzobhabhatiswa ngendlela engafanele uzohamba indlela yokukholwa ngendlela engafanele you understand go ahead incwadi ngoba izenzo isahluko 26 verse 14 yes sir kwathi sesiwile phansi sonke emhlabathini kwathi sesiwile sonke phansi emhlabathini yezwa izwi elikhulu kimi Yes, sir. likhuluma kimi ngolimi lesiHebheru letheni lithi Saul Saul ungizingelelani na yes sir kulukhuni kuwo ukukhahlela ezinkandini kulikhoni kuwe ukhahlela ezikandeni kepha mina ngathi ungubani inkosi na laselithelizwi inkosi yathi mina nginguJesu omzingelayo ulizwi wayezingela uJesu kepha sukuma ume ngezinyawo bese zakho ume ngezinyawo zakho ngokuba ngibonakale kuwe ngalokhu ukuba yes sir ngikumise ube yisikhonzi nofakazi nangu umuntu bekade ke ezingela ibandla likaJesu Kristu ekade sebenzela abapriest abakhulu abaJuda nezikhulu kanye nabaFarisi manje usahamba uzoqhubha umsebenzi wokungcola nangu uJesu Kristu esekhazimula emehlweni akhe empilweni yakhe emguqisa phansi wawo phansi ngedolo wamtshela wathi kulikhuni kwena ukukhahlela ezigandeni ukuthi ngeke ukwazi ukumelana nezwi likaNkulunkulu you understand go ahead ngokuba ngibonakale kuwe ngalokhu ngikumise ube yisikhonzi ukuze ngimise ube isikhonzi sami walokhu kungibona kwakho njengoba ungibona manje nowalokhu engiza kubonakalisa kuwe ngakho hamba ushayishe bright haleluya engiza kubonakalisa kuwe ngakho yes sir ngikuphule esizweni nakwabezizwe engikuthuma kubo ukuvula amehlo abo ukuba basuke eshukayelwe esinikelwa izwi sinikelwa lento lesho la uJesu wayitshela umphostoli Paul uthini ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni abantu kumele baphume ebumnyameni abantu sikhuluma ubumnyama lobumnyama sikhuluma ubumnyama kuba mnyama kwengqondo kuba mnyama koqondo understand lokuba mnyama kwenhliziyo egcwele isono sikhuluma ngalobu bumnyama ke manje lobu bumnyama ukuholela ekutheni wenza izinto ngaphandle koqondo understand go ahead ukuba uvule amehlo abo bonke basuke ebumnyameni bakhishwe ebumnyameni baphendukele ekukhanyeni beze kuphi yes sir basuke emandleni kabani kaSathane ubani lo kukhanya onginika incwadi eJohane sahluko 1 from verse 3 sesibheka manje ukukhanya ukuthi ubani ukukhanya understand noma unginike verse 9 weqala from verse 3 nothi ngokuqala bright incwadi eJohane sahluko 1 go ahead from verse 3 incwadi yokuqala kaJohane isahluko sokuqala verse 3 yes sir
konke kwavela ngaye konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho ngaphandle kwaJesu akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo kwavela okuvelileyo ukuphila kwakukuye uphile kubani ukuphila kwakukuye Yes, sir. ukuphila kwakungukukhanya kwabantu ke lo kuthiwa ke fanele akhipha abantu ababuyisele ebukhanyeni ikhuluma ngaye uJesu uJesu bengithi mina wayekhona ekhuluma noMoses ngiyincwadi kaJohane 8 verse 58 bese bawuphinde unginike incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 10 from verse 3 or from verse 2 ukuze sibheze ukuthi uJesu unguye ongunguye akashintshi akaguquki. You understand? Hallelujah. Go ahead, brother. uJesu wathi kubo uJesu wathi ngiqinisile from verse 56. Hallelujah. uAbraham uyihlo wathokozela ukubona usuku lwami Uyizwa ke uthi uJesu kuba abafundi bakhe abaFarisi ngiyazi mhlawumbe abanye abanako ukuqonda but ngelinye ilanga uNkulunkulu evumile uyakukunika ukuqonda ube neBhayibheli bese uyabona into engifundisayo uthi ke uAbraham wefisa ukubona usuku lelo uJesu akulona leli iTestament elisha lapho khona uJesu ezogcwalisa uNkulunkulu emhlabeni manje ke uAbraham wakholwa ngemva kwesithembiso uNkulunkulu asenzana so ukukholwa kwakhe wayefuna ukubona lo suku lwaNkulunkulu. You understand? uAbraham uyihlo wathokoza ukubona usuku lwami Yes sir. walubona wajabula wayesenjani wajabula uthi yena uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaac Hallelujah. uNkulunkulu kaJakobe glory to God uNkulunkulu abaphilayo akayena uNkulunkulu abafileyo bonke abantu abafela esonweni akayena uNkulunkulu wabo uNkulunkulu abantu abahamba ngendlela yokuqonda abakholwa izwi lakhe balenze akufanele sibe ngabazenzisi sibe ngabantu abanizwayo izwi bangalenzi fanele silizwe izwi silenze sipractice linzima linzima Kodwa uJesu namandla kepha uthi kuye akukho ngenzeki kubantu kunzima. Hallelujah. Understand? Hallelujah. So babuzwezela kanjani lokho ngokuthandaza nangokuzila ukudla uyakwazi ukunqoba inyama nezinkanuko zayo ubulale zonke izimfuno ezingenamsebenzi ezoholela phansi kwalasho. You understand? Hallelujah. Basebethi kuye abaJuda Yes sir. awukabi naminyaka engamashumi Awabi naminyaka ayisihlanu engamashumi ayisihlanu kanti uAbraham usuke wambona na usuwambona apho Abraham uJesu wathi kubo lalelani uthi ke uJesu uthini ngiqinisile ngithi kini engakabikho uAbraham ngangikhona mina uzongitshela ukuthini bathi nginguye enginguye manje ke uJesu ngesikhathi uAbraham ekhona sengiyabafezela ke manje ukuthi kuwayekhona kanjani uJesu uJesu uyilidwala ngithi uJesu uyilidwala nginika incwadi yaseKorinte sahluko 10 bese abafeza ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu kanjani so phinde sikuvezele futhi ngeBhayibheli incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 10 go ahead zoqala kuvesi lokuqala Yes, sir. ngokuba angithandi bazalwane angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi bazalwane inkinga ekuyisilimazi ukungazi so thina ke bazalwane ngenxa lembhalo asithandi ukuthi nani ningazi ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu yabona khulu abantu basehlane laba bakhishwe eGibhithe okhokho bethu bonke babephansi kwefu bonke badabula ulwandle bonke abaphuma eGibhithe badabula ulwandle bonke babhabhathizwa kuMose efwini Izwa. nasolwandle labantu laba babephuma eGibhithe babhabhathizwa so umbhabhathiswa kuyona into enje indlela abaphayo bona ababhabhathiswa ngayo ukuthi balandelwe yifu leli balandele banqamula ulwandle kwakuyindlela yabo ukubhabhathiswa azange bangene emanzini babhukude njengoba manje sekugena emanzini kepha banqamula ngoba uNkulunkulu wathi Moses khomba induku yakho olwandle kwaphendleka indlela bahamba emhlabathini omileyo so loyo kwakuyindlela yabo yokubhabhathisa bonke babhabhathiswa kuMose efwini nasolwandle bonke babhabhathiswa kuMose efwini nasolwandle bonke badla kudla kunye komoya so manje ke uma sikholwa fanele sidle kudla kunye kwani komoya sonke masikhuluma fanele sikhulume kunye kwani komoya sonke uma simqondo munye fanele simqondo munye wani komoya umqondo yathelelana umoya yathelelana inkulumo yathelelana ngoba ngikuhlala into nawe utshela omunye umuntu seyithelele loo nto sembambile sefane egciwane to understand so kumele kubaluleke sazi ukuthi mesikhuluma sithini bonke kuphuza kunye bonke komoya baphuza kuphuza umoya ophilisayo bazalwane umoya oletha ukuphila
inyama inenzuzo. You understand? Ngokuba baphuza edwaleni lomoya. Baphuza kuphi? Edwaleni lomoya. Ubani idwala lomoya? Elabalandelayo. Ubani lelo dwala? Idwala lelo lalinguKristu. Izolonto leyo uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. So, wenzeka kanjani uJesu abesehlane? Wenzeka kanjani ukuthi uKristu abesehlane? UNkulunkulu. Hallelujah. Understand? So manje ke sesibavezela afuna lapha kwincwadi ukuthi uJesu okay. Manje uJesu ke nalesikhathi uNkulunkulu ezakuza emhlabeni uthumela abaprofeti ukuthi abatshele ukuthi hayi uzothumela indodana yakhe izakuzalwa intombi nto. Lo ndodana la igama layo kuyakubiza ngokuthiwa uImmanuel. uImmanuel ukuthi bese kuhunyushwa kuthiwe ke uNkulunkulu nathi. Kepha ingilosi mayifika ifike inike uJesu Kristu igama ithi igama lakhe lizothi uJesu ukuba uzokusindisa abantu bakhe. Manje ke uJesu ke bese zalwa akazalwa ngendoda nomfazi uzalwa ke umfazi yedwa kepha uqhamuka ngaphansi komshado kaJosefa noMaria. uJosefa uphuma ngaphansi kwenzalo kaJuda. uJuda wakhipha uJesu wakhipha uDavid wakhipha uSolomon. Kwaze kwafikelela uZorobabheli kwaze kwaphuma uJosefa kwase kuthi uJosefa wahlanganiswa noMary. uMary ke manje engakohlangani noJosefa wayeseke evakashelwa ingilosi yamtshela ukuthi uza kuthola umntwana. Wabuza kanjani ngoba akazahlangana nomuntu wesilisa kwathi ke uzosibekelwa amandla kaNkulunkulu. So ngokuba ke uAdam wakhiwa ngamandla kaNkulunkulu, noEva wakhiwa ngamandla kaNkulunkulu, noJesu ke wakhiwa ngamandla kaNkulunkulu esibelethwe somuntu wesifazane. So ingakho ke uJesu kuthiwa indodana kaMoya ukuba wakhiwa umoya akakhiwanga umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. So ke uma uJesu esezele uMaria akaza azala uNkulunkulu. Akaza abaRoma ithatha aphinda bayi yethi Maria owazala uma kaNkulunkulu. Ukhohlakala lokho. Ayikho into eBhayibhelini. Uqonda lokhohlakala kwabantu lokho kutshela mina. Lithi iBhayibheli nayo indlela ekumele siyenze iBhayibheli. Ngoba lithi umuqa fanele phezulu komuqa. Lithi qaphela ukufunda izincwadi eziningi ezingenasiphetho lokukhathaza ingqondo. Bese lithi ke bahlezi befunda kepha bafike eqinisweni. Ngoba yini bahamba ngezinkanuko bese befamba befaka izimfundiso zamadimoni. Imfundiso zamadimoni ukuthi ke abantu bethandaza babiza uMaria. Wena uJesu esitshela ukuthi besithandaza sothi baba wethu osezulwini. Amen. AmaRoma futhi athi bathi labantu laba abaphethe bathi ke father kubona. Uthi uJesu singabizi noyedwa umuntu ngofather emhlabeni. Yes Lord. Angazi ngithathela mina ukuthi uyafunde amaBhayibheli yalazi iBhayibheli. Baba wethu usezulwini. Hallelujah. Ubaba wethu usezulwini. Lifanele ngigcwalise igama lakhe kuthina. Amen. You understand? Amen. Baningi. Hallelujah. Incwadi ivangeli ngokukaLuka isahluko sokuqala verse 26. Yes sir. Ngenyanga yesithupha ingilosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo iNazaretha entombini eyayimiselwe indoda ibizo lwayo nguJosefa wendlu kaDavide. Ibambe lapho brother ngifuna ube yinde kuyasekufundeni. Ngifuna ukuthi siveze uqobo lwayo because manje izosibe yinde kakhulu. Lana ke uMaria esetholile ke leso prophet wakholwa kwenzeka. Bese kuzelwe ke bese ukhulelwe indodana kaNkulunkulu akakhulelwe uNkulunkulu. So uma esezala athi uzala indodana kaNkulunkulu ngokuba akhono ayikho inyama ehlezulwini. Inyama yonke iqhamuka enhlabathini. So indodana kaNkulunkulu yakhiwa ngodaka nayo njengoba bonke abantu yaphuma enyameni. So uma ke uJesu nginika incwadi eMathewu isahluko 3 from verse 16 or 15. Funa ukuveza uJesu uNkulunkulu kanjani? Umngcwele sibamukela kanjani? Umngcwele asibamukeli ngokuba naku ufike esontweni wangena waphuma. Noma uyanjalo esontweni noma usuneminyaka ukhona akusebenzi kanjalo umngcwele. Thu abantu asiba abantu abalizwayo izwi kufanele silizwe futhi silazi sibe noqondo iBhayibheli. Abantu abaningi sebeyaphatha amaBhayibheli nje ukubala abanye baze bayadweba amavesi ababathandayo. Fanele le ncwadi uyithande yonke ngokuba njalo kwincwadi kaJoshua sahluko 1 verse 8. Hallelujah. No Moses futhi uphinda khulume the same thing esentabeni. Athi umuntu akana ukuphila ngesiko kuphela. Kepha ngawo wonke amazwi aphume emlomo. Manje usathana besafika zokulinga ungalazi iBhayibheli uthi esontweni. Wena uphenduka isigcina sika Satan ngoba uyazi imibhalo. Awuphili ngembhalo wena. Amen. Angikhathali ngoba uzibiza ngaliphi ibandla. Nangu manqobo. Yes Lord.
Amen. Nangibanqoba. Lencwadi yomthetho Lencwadi yomthetho. mayingasuki emlonyeni Mayingasuki wakho. kuphi? Emlonyeni wakho. Understand? Kepha wozindla ngayo. Uzindle ngani? Wozindla ngayo Ungazindli ngomabona kude. Wozindla ngayo imini nobusuku. Ungazindli mhlambe ngefoni. Wozindla ngayo imini nobusuku. Ungazindli mhlambe ngentombazane. Wozindla ngayo imini nobusuku. Ungazindli ngenye into. Kufanele uzindle uzindle ngomoya oyingcwele. Lencwadi le izele ukuzogada thina ukuthi singaphuma endleleni yokukhona nendlela yobungcwele. Ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshiwe kuyo. Ingakho sikhuluma ngayo ngoba sihamba ngayo le ncwadi le yesikhombisa ukuthi kufanele siqaphele. Zonke lezi zinto lezi sisifundisayo izinto ezikhona eBhayibhelini asihambe sifundisela sihambe sifuna ukukutshela izinto ezizokwenza ukuthi ujabule ngoba naku batshelwa amadlebe. No! Senze lokho umoya oyingcwele siyalini ukuthi uyayithanda noma uyithanda wena noNkulunkulu. Mina umsebenzi wami ukuthi ngikhulume izwi lakhe. Shumayela izwi. Understand? Hallelujah. Shumayela izwi. Noma kuyisikhathi. Noma kuthiwa isikhathi. Noma kungesizo. Noma kuthiwa kusona. Yala. Ayale. Sona. Sona. Understand? Ukuba yonke into ebhalwe le ncwadi le ibhalwe bona ukuthi sifundise siqondise abantu bakaNkulunkulu ukuze umuntu aphelelise phambi kaNkulunkulu ngezwi nangokukholwa. Akho mlotha nokuwa leziwasho leziphandla la. Understand? Yizwe eliphilisayo. Amen. Understand? Yes God. Banika incwadi sibakhombisa ukuthi uNkulunkulu ufika kanjani enyameni. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu verse 15. Ujesu waphendula wathi kuye. Ujesu awuqala 14 lapho uJohane ekhuluma naye khona. Verse 13 khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani. Yes sir. Ukuba azobhabhatiswa nguye. Kepha uJohane wamalela wathi yimi engiswela ukubhabhatiswa nguwe. Wena uza kimi na? Wena uza kanjani mina? uJesu waphendula wathi kuye. Yes sir. Vuma kalokhu. Vuma ngoba yini? Ngokuba kusifanele ukugcwalisa. Ufanele ukugcwalisa. Kanjalo ukulunga konke. Bambe lapho ngqe. Ufanele ukugcwalisa konke. Ukulunga. Ukuthi manje lokho kunye kwisibonelo uJesu akulethayo ukuthi bonke abantu abeza kuyena nabavuma izono zabo kufanele beze bazongena emanzini bapaphathiswe ingakho naye apaphathiswe ngesona isono. Amen. Wonke umuntu othi uza kuJesu kufanele angene ngaphansi kwamanzi egameni lakhe uJesu ngoba uJesu ukulunga ukuphela uyinkosi yokuphela uyabusa emhlabeni nasezona ngaphansi komhlaba. Understand? Go ahead. Khona wayesemvumela uJesu esebhaphathiziwe. uJesu asikasizwe kuJesu esebhaphathisiwe wabhaphathiswa kanjani wasekwenza kanjani wakhuphuka masinyane emanzini. Wenza njani? Wakhuphuka masinyane emanzini. Uma ngithatha inkomisha eduze ngikhala kanje ngithi ngiyabhaphathisa ungakhuphuka ngaphansi kwamanzi. No. Ithatha upload leyo. Imfundiso yamadimoni. IBhayibheli lisibonelo uJesu wavuma ngaphansi kwamanzi. Yes Lord. Manje noma sengithola ngamanzi kuthiwa yini le? Imfundiso. Ikupload eBhayibhelini. Imfundiso. Sibuza lonto eBhayibhelini bangakwazi usikhombisa bese beqala basidlela emhlathi bacasuke badinwe. You understand? Hallelujah. Ukuthi bahamba ngemfundiso zokudukisa. Go ahead. uJesu esebhaphathiziwe wakhuphuka masinyane beka izulu lavuleka izulu laselivuleka wabona umoya kaNkulunkulu kaNkulunkulu akho moya waqhamuka kaNkulunkulu aqhamuka esibelethweni sikaMaria. Ungakhuluma uthando ukuthandana iBhayibheli liqondile umoya kaNkulunkulu aqhamuka ezulwini. So uNkulunkulu wahlela kubani? ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Wenza njani? uJesu esebhaphathiziwe wakhuphuka masinye emanzini beka izulu lavuleka wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba wehla njengani? Njengejuba manje lo bambe bright lo mkhuba lo ukuthi kunesithombe sekhehla kuthi uNkulunkulu nesithombe sendoda umlungu ephethe induku bese kuzoba kuthiwa ijuba kuthi umoya ingcwele. Awufundele incwadi yeExodus sahluko 20 from verse 3, right? Ifuna ukukhombisa lezi zinto. Nezithombe ezikhona ngisho esontweni lamaRoma nakumanye amasonto akhona nezithombe ojongeni. Sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uyavumelana nalokho ngokwembhalo. You understand? Amen. Go ahead. Incwadi Ngifuna ukulonduzana Exodus 20 from verse 3. Because amanga agcwele emabandleni abantu bengazi
mina ngifuna ukubuyisela back to into uNkulunkulu afuna siyenze ngokwembhalo yakhe ehlezi mina awuthi uJesu angizange ukuzobhubhisa kepha ngizogcwalisa uma nje igcwaliswa kusho ukuthi ke kunento kumele eshodayo eyigap Amen. ekumele igcwaliswe Amen. so uJesu uze uzogcwalisa lokho Yes, Lord. ingakho ke ngizophinde ngivezele enye incwadi futhi amaHebrew chapter 10 after this one Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. uNkulunkulu ngaphandle kwalo sinaye Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi manje naye nokusemanzini. ubani okubona uNkulunkulu ubani okambona uNkulunkulu phela ngifuna ukwazi iBhayibheli lithi uNkulunkulu yini Ungumoya. ubani okubona umoya waphila manje lezithombe ezigcwele emasontweni ezabani methiwe iBhayibheli ingazenzeli ini Umfanekiso ingazenzeli izithombe ezibaziweyo nemfanekiso Amen. imfanekiso into othi moya icabanga uyenze ibe isithombe nawe usho ukuthi isithombe ungekho ukuthi umfanekiso wakho isithombe sakho so ke akekho ongadoba umoya Amen. akekho futhi ongadoba umoya ingcwele so uma lithi iBhayibheli umoya wehla njengesimo into ekuthiwa njengesimo akusho ukuthi iyona Amen. Amen. so angikwazi ukuthi ngizodoba ijuba mina bese ngilibeke ngithi umoya ingcwele ngikhohlisa abantu bonke abantu ababona ijuba elimhlophe bazobuthi umoya ingcwele usathane lo ngitshale mina Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. mina ngihamba ngezwi Ungazenzeli. ngihamba ngokukholwa ngenxa ukuthi izwi limtshela ukuthi ngenzeni bese ngenza lokho akunandaba ukuthi abantu bathini because egcineni abantu balemhlabeni vele usathane babekele eduze kwakho ukuthi ke bakuphazamise ukholweni lakho akubekelanga ukuthi mhlambe labantu bazenzela into ngokuthanda kwabo wonke umuntu owenza kabi ubuso usathane wonke umuntu okhuluma kabi ubuso usathane Lenkosi Jesu. Hallelujah. ukuba ugcwele umoya omubi Hallelujah. Hallelujah. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Yes, sir. Umfanekiso okusezulwini ngaphezulu nawo umuntu umfanekiso nokusemhlabeni phansi osemhlabeni nokusemanzini phansi komhlaba. akhona olulodwa kumele ukwenze bese Ungazikhothameli. yazo ungazikhothameli ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu ezo uNkulunkulu onomoya ngihambela ububi bawo umbona njengabantu basemhlabeni unombona nathi ukuthi akafuni singene umoya emini usakhele udumo lwakhe uthi wamakha umuntu amakhele udumo lwakhe lenkazimulo yakhe so akumnandi nawe ukuthi ke so ushadile nomkakho noma nendoda yakho ihambe yoganga uba nesikhwala kithi uba nomhawu Buena ngale incwadi yaMateyu sesovala banikele incwadi engishoyo ngathi ngigcwalisa Hebrews chapter or Hebrew chapter 10 ngifuna from verse 1 ngoba iyona ecacisayo ngalento lengishoyo ukuthi ke bonke okwenziwa kwi-Old Testament kwagcwaliswa. You understand? Go ahead. Incwadi kumaHebreyu isahluko 10 verse 1. Yes sir. Ngokuba lokhu umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. Umthetho kaMose wawunesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. Ungesiwo umfanekiso wazo uqobo. So kwangeyona into yangempela kwakuyisithunzi okwakuyibona okwakuzokuza. Amen. Ungesiwo umfanekiso wazo uqobo. Yes sir. Ungeze waba namandla. Ngeke umthetho uwodwa wokubulala inyama ukuthi igcina isabatha bulala izilwane enze ukuthi nje ukuthi ngeke lokho kube namandla ngokwakho ukuba lokho akwenzi ukuthi wena ube ngcwele ube ukuthi uba ngcwele kanye bese kuba phakathi kathi izinto lezi okumele uzenze njalo uma wonile fanele uhlezi uhlaba izilwane but ke ngegazi likaJesu sase sikhululwe ekutheni uma ke singihamba ngaye sivuma izono zethu akasoze manje saphinde saloke sihlaba izilwane kwafuna emhlatshelo. You understand? Ilokho kwagcwaliswa ngoJesu. So ukukhitheka kwegazi lakhe elungileyo ilona lamenza wakhazimula wavuka abafileyo ngamandla kaNkulunkulu. You understand? Go ahead. Ungeze waba namandla ngemihlatshelo enikelwa njalo iminyaka ngeminyaka ukubenza baphelele labo abasondelayo. Yayibona lonto leyo. So lokuhlatshwa kwezilwane kwangenene. uJesu uthunyelwe ukuba azogcwalisa konke ukuze ke thina sisindiswe ngenxa yakhe manje. So ungakhuluma ngomusa neqiniso. Sinikwe isikhathi manje sokuthi uma ukuthi awubona uyona, makhamba umuntu
ukwambulela ngoKristu wena bese uqonda wena usuyavuma izono zakho kungekho umuntu ozokwahlulela ngokuba nangalesikhathi umuntu wesifazane ebanjwe ephinga bemletha phambi kwaJesu bethi ke uthini ngalo wesifazane ngokumuzi futhi akagcotshwe ngamatshe uJesu wayethi ke la kunina oyedwa makaze one makuqala ozomphosa inje base bephuma bonke benyelela ngoba bebelahlwa unembeza emva kwalokho uJesu yavuka usethi ke bakho bamangaleli bakho umuntu wesifazane umuntu wesifazane sebambe bonke Nkosi bese athi ke hamba nami angikwahluleli hamba ungabe usona Jesus. hamba ungabusona akuthiwa unomsindisi wabo uphinde ohlele esonweni angazi befundisa aba-false prophet nabaprofeti bamanga bayithathapha ukuthi bayitshela abantu ukuthi siphila ngaphansi komusa sonke ngenza noma ngabe yini ayikho loo nto leyo ukufa lokho understand ayikho loo nto leyo Uma kwakungenjalo ngayingayekwanga ukunikelwa so ngabe namhlanje sahlatshwa izilwane so ngiyaxakeka mina ngashembe bebethi basahlaba bagcinisa abatha nezihluthu ukuthi loo nto bayithathe lapho ngoba phela loo nto leyo ayisebenzi izithi incwadi ke kuyihlazo nendoda ukuthi beneyinwele ezinde so manje ngikutshela ukuthini wena ngizokuthatha uphikisa neBhayibheli wena wazi kakhulu Lord Jesus. ngikutshela phela sifuna ukuzwa ngale iBhayibheli ngoba nani niyaliphatha iBhayibheli wayinikhethele kwelifuna iBhayibheli bese nihlulwa yini lokho okubalekile ngempela umngcwele nifuna ukuthi ninomona nifuna ukuthi abafazi kathu nifuna ukwenza izinto ezahlula abantu ababenika umthetho understand Uma kwakungenjalo ayekwanga ukunikelwa na so manje bayekunikela umhlatshelo yonke lento yenziwa ngisho nangephasika khozi bemele ihlatshwe le mengaphasika uJesu uyena indlela yethu yokungena kwezulwini wenza isivumelwano esisha kubafundi bakhe wathi lokhu niyakwenza ekukhumbuleni understand isivumelwano esisha yilona lesuJesu asenza ngomzimba wakhe amen asekho futhi esiyisivumelwano ingakho isincwadi yabaHebrews chapter 10 from verse 26 ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso uma sesilazi iqiniso akusekho umnikelo ngezono so akusekho silwane sisazi ngomhlatshelo kepha kuphela ukulindela okwesabekayo manje uma ungaphenduka ezonweni zakho ubuzocela intethelelo usuzilindele okusabekayo ukwahlulelwa nomlilo oshisayo ulindele manje isihogo ukwahlulela nomlilo oshisayo ozakuqeda uzakuqeda wonke amaphekankani Hallelujah. Wadelele umthetho kaMose. Yabona ngesikhathi umuntu edelela umthetho kaMose uyakufa engahawukelanga. Wayefa egcotshwa ngamatshe engazange azahawukele noma alingiswe emthini noma ashiswe. Ngezwi lawofakazi ababili noma bengathathu bezobeka izandla ekhanda lakhe bathi simbonile kwenza ukuthi bavumelane umuntu abulawa. So manje uJesu wayibona lo makhohlakele. Ingakho uJesu afika wafika wazokuthatha konke lokwahlulela kwasemhlabeni. Wathi manje impindiselo ngeyami. Usungaphindiseli okubi ngokubi. Ukuba impindiselo ngeyami. So usathane befika lethi umuntu empilweni yakho ukuthi azokwenza kabi. Nawe bese ufuna ukulwa kabi. Niyafana nobabili senimanje umoya wodwa. Kepha uzofunda ukuthi ungaphindiseli yoku. Ukuba uJesu wathi bathethelele baba bakwazi abakwenza. Mucabanga weKristu yini? Wayazi ukuthi uzokhazimulisa athola umzimba wenkazimulo. So wena ubhizi ubamba igqubu enhlizweni yakho kepha uthi esontweni ubanjwe isona esinzima seqhubu. Bonithi nina ufanele ukushaywa kangakanani kunalowo onake manje njengoba senika umuso omngaka lowo onyathele phansi indodana kaNkulunkulu ufanele isigwebo esidani lo wadelela igazi lesivumelwane angcweliswa ngalo. Yes sir. Wahlambalaza umoya womusa na wahlambalaza umoya wani womusa na angikwazi ukuthi kithi sengithengiselisiwe ngempela uJesu ngiphinde ngihambe lapha ngiyokwenza izinto zasemhlabeni ngathi mathanda kwami kufanele ngizwe izwi ngihambe ngezwe futhi angikwazi ukuthi ngilule isandla sami esenzweni esibi ngoba nakho ngithi ngiyakhola lo ngizongifakela mina ngifaka isandla ngithengela umuntu ubheka ngithengela umuntu ugwamile ngiyona mina ngiyona mina ngoba ngibhebhethekisa isenzo esibi. You understand? Hallelujah. Ngokuba siyamazi owathi utheni ngeyami impindiselo uthi ngeyakhe impindiselo yimina engiyakubuyisela yena uzakuzibuyisela yena. Yes Lord. Inkosi ngokuba lemhlabeni wakuthatha konke ukubusa ezona wakuthatha konke ukubusa
mnike ngilongothi sibhale ngayo. Matthew chapter 28 verse 16 or verse 18. Sibhale ngayo lo ncwadi leyo. Sengelikhombisa ukuthi uNkulunkulu amandla wonke wanike uJesu. So amandla wonke uNkulunkulu amandla onke. Nini amandla onke. Uma wanika uJesu kusho ukuthi manje yini esele noNkulunkulu bemnika amandla onke. Alingitsheleni. Amen. Yini esele noNkulunkulu phela. Ngoba phela uJesu mina noNkulunkulu simonke. Ubaba ukimi nami ngiyokubaba. So ubaba mase qedile indodana ukhazimulisa ubaba uyakhazimulisa indodana. Indodana ivuke kumzimba wenkazimulo. Abapostoli bayibona ikhuphuka ngefa. Yes Lord. Abuza abanye bathi nimbonele ingqolozele phezulu. Lo muntu enimbonayo usazobuya ngalendlela ahambe ngayo. You understand? Uyabuya uJesu. Uzoba libandla lakhe. Ufuna lingcwele. Lingasika nambimbi. Nalutho okusolekayo. Kodwa libe ngcwele. Incwadi ngokuka Matthew isahluko 28 verse 16. Kepha abafundi bayishumi nanye. Yes sir. Baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye. Kepha abanye bangabaza. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathize. Awubambe lana ke khona into efike enzeke la ephambana. Bathi nibabhaphathize. Base bethi emagameni amathathu. Bashona kithi emagameni amathathu. Akasizwe iBhayibheli lithini? Hallelujah. Egameni likaYise. Egameni njani? Likayise. Egameni njani? Likayise. Njani? Nendodana nelikamoya ongcwele. Manje ke bekuthi amagama amathathu ke wayephela ngaza vele eBhayibhelini. Phela ngithi bathi amagama amathathu. Ngiyabuza mina obala amagama nginike phela. Amen. Ngibuza uba igama lokuqala likayise. Bathi uNkulunkulu. Elesibili indodana uJesu Kristu. Elesithathu umoya ingcwele. Hayi, usaNkulunkulu. Hawu, siyamagama amathathu nje. Hayi manje amagama amabili. Amen. Funa amagama amathathu akithi. Yes Lord. Amen. Uthi egameni likayise. Egameni nelendodana. One. Amen. Igama lelo. Igama likayise. Nelendodana. Elikamoya ingcwele. Egameni likababa. Yes Lord. Ngize egameni likababa. Igama uJesu Kristu wathatha bani? uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. uJesu yini umoya. So manje usebuye sewumoya la. Usethini ke? Hambani okwenza abafundi nibabhaphathise. Nibenze abafundi nibafundise zonke izinto. Egameni likayise, egameni lendodana, egameni likamoya ingcwele. So uma ke uthi wabhaphathisa noma wabhaphathiswa kanje, wabhaphathiswa wrong. Ukuba khona yedwa umuntu weBhayibhelini owabhaphathiswa kanjalo. Wabhaphathiswa wrong. Awubhaphathisiwe. Uma uthi lenkani ibulungulethela phela umuntu wabhaphathiswa kanje egameni likayise, egameni lendodana likamoya ingcwele, noma emagameni amathathu likayise lendodana. Athi uJesu uhlukene, uNkulunkulu uhlukene ngo3. Ayikho lo leyo. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu yedwa kanayo uNkulunkulu eduze kwakhe. Amen. Akhozi iqhu futhi umoya uwodwa akwazi ukwenza lo moya okhona manje ukuhlukanise kathathu. So njalo ukuhlukanisa. Ngeke uzimina nomoya wami simunye. Kanjalo ke. Amen. uJesu uNkulunkulu esenyameni njengoba wehla evela ezulwini wangena kuKristu. Uyena omkhazimlisa futhi uNkulunkulu wamnika umzimba wenkazimulo. Manje ke asike sibheke ukuthi ngempela lapha kwincwadi yeZenzo 2:38 ukuthi ke ekuyilona liphi igama likayise lendodana ekumele abantu babhaphathiswe ngalo. Igama likayise, igama lendodana, igama likamoya ingcwele. Igama ayamagama, ufuna igama. Incwadi Zenzo isahluko sesibili verse 37. Yes sir. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Madoda bazalwane. Siyakwenze njani? Yini sakuyenza manje? uPetru wayesethi. Glory to God. Pendukani. Yiloyo naloyo abhaphathiswe. Kufanele abhaphathiswe. Egameni likaJesu Kristu. Egameni labani? likaJesu Kristu.
Kristu. So manje sithola ukuthi igama likaYesu, igama lendodana, igama kaMoya Oyingcwele, igama akusho ngamagama, sonali igama manje siyalinikwa. Wonke umuntu omele abhabhathise kufanele abhabhathise egameni likabani? Jesu Kristu. So manje sithola ngabantu ababenoJesu Kristu. Angifuni ukuzwa kunye. Yes, Lord. Mawukuthi ufuna unginika ubufakazi, nginika ubufakazi umuntu oyenoJesu. Yes, Lord. Bonke labantu basinika ubufakazi obodwa. Amen. Babe noJesu, Amen. bamphathe, bahamba naye, badla naye. Benza babona yonke into. So ngifuna ungitshele wena ngoba phela liyadlula eBhayibhelini esebuye ethuleni Amen. wabavula ukuqonda. Yes, So bese bavula ukuqonda, sebeyazi ukuthi ke ubani igama likaYesu, Yes, Lord. ubani igama lendodana, ubani igama likaMoya Oyingcwele. You understand? Nibafundise ukugcina konke Fanele bafundiswe ukugcina konke. enginiyale ngakho. Konke esinjani? Enginiyale ngakho. Isiyalo. Understand? Bhekani, Bhekani. mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Ungenakho kusukela kuMoya Oyingcwele, ngeke uzuvume lokho. Uma ungenakho kuSomoya Oyingcwele uzofundisa ukuphambene kunalokho. Kepha uthi ke mina ngizakuba nani? Amen. So manje ngoba uyangivula uqondo, ingakho ngibona ukuthi ubani yena. Understand? Amen. uJesu Kristu inkosi. Yes, Lord. Ngoba iBhayibheli lithi ke wanikwa igama elingaphezu kwamagama Yes, Lord. onke. Amen. Ukuba egameni likaJesu Amen. wonke amadolo aguqe nazo zonke izilimi zivume ukuthi uJesu uyinkosi. Uyinkosi. Hallelujah. Kube yini inkazimulo kayise. Hallelujah. Phendukani. Phendukani. Iloyo naloyo abhabhathizwe Lo nalo baphathise. egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho kuthethelela kwezono Ukuze zenu. sithethele amacala ethu kufanele siphenduke kukho konke okubi esikwenzayo. Umoya Oyingcwele angakufuni. Bese ke sibhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Khona niyakwamukeliswa Ukuze ke wamukeliswe isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu Uma nasabantwana lesithembiso benu. ngesele sabantwana benu. Esabo bonke abakude. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Uma ufuna ukuphilela uNkulunkulu noJesu, uma ufuna ukuphila impilo engcwele, uyobe sowusithinta ke kule mniningwane oyibonayo ku screen. Noma ke usithinte ku-email address oyibonayo. Noma ke kukhona la endlini ofuna ukwamukela uJesu Kristu uyakusithinta. Amen. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ngalesikhathi asenzile ukuba asambulele ubukhulu bakhe. Namanje sithi igama lakhe malikhazimuliswe udumo lonke olwakhe. Uma kukhona unombuzo uyakusithinta. Uma kukhona nobufakazi uyakusithinta. Noma ngabe umuphi umbuzo ophathelene neBhayibheli, Jesu Kristu inkosi uyakuyenza indlela. Uthola impendulo ngale iBhayibheli. Siyabonga uNkulunkulu ethembakele ngathi ngaqhubeka ngigcile. Siphinde futhi sihlangane ngokuzayo uNkulunkulu evumile ngamandla akhe. Siphinde futhi sidle kwisinkwa sokuphila ukuze sithole ukuphila okuphakade. Siyabonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzile kumina nonke nokuthi nibe nesikhathi sokuthi nize nizozwa izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Alusibale uNkulunkulu. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyacela Nkosi ukhulume nomuntu izwi lakho Nkosi selimbulile. Abusisiwe labo Nkosi abangacasulwa izwi lakho ngokuba wena lizile ukuzosilungisa. Siyabonga Moya Oyingcwele ukuthi uyambula ukuthi thina silungile akukho ukuqonda kithi. Kepha sithi Nkosi siyakuthanda sisho ngeindebe zethu kodwa inhliziyo zethu izwi lakho alinayo indawo ngaphakathi kithi liyasicasula ngazo zonke indlela. Siyacela Moya Oyingcwele usilungisise. Siyacela Nkosi ngokuba liyinkemba lihlaba lihlukanise. Aligence Nkosi lonke ukhula nazo zonke izitshalo ezingalethwanga uMoya Oyingcwele empilweni zethu ngemfundiso kaSathane namadimoni. Siyabonga Moya Oyingcwele ukubumbulile wena ukuba wena ungcwele uthembekile ngaso sonke isikhathi. Siyacela Nkosi uJesu silungise sibuyele endleleni kusayi namhlanje isikhathi sisenaso. Siyacela usilungisisise Moya Oyingcwele siphile ngokomoya nangeqiniso. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Siyacela uNkulunkulu onamandla ngegazi lenkosi yethu uJesu Kristu ukhulula imphefumulo yethu eboshiwe kwelikamoya ngoSathane namadimoni ngazo zonke izimfundiso ezingasiholeli emngcweleni zingakhazimulisi wena. Sivume Nkosi ususikhombisile ukuba wena uzile enyameni wakhazimuliswa Nkosi ukuba sihlukane nayo yonke imisebenzi yobumnyama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen bazalwane. Inkonzo izoba khona
ngoLesine ngo-3 o'clock sizoba nenkonzo ezimbili kodwa ibaluleke kakhulu njengoba sonke sikhuluma isiZulu ngo-3 sizoba nenkonzo yesiZulu and then yesiNgisi izolandela emva kwalokho uNkulunkulu evumile uJesu Kristu inkosi nomsindisi ake sisukume sibonge uNkulunkulu sithi uthando lungaka asenzele lona yena amen. Uthando lungaka uthando lungaka